Ngicabanga ukuthi ke sesishayile isikhathi njengamanje sokuthi lento le lama hemhem, ngesilungu ke bathi ama hearsays. Cabanga ukuthi sesishayile isikhathi sokuthi afakelwe izibuko lama hemhemu athi lapha kwi MK, iMKP ifamily business, iMK iqembu likaZuma nomndeni wakhe. Abangokuthi ke thina singomakhanya, ngoba thina sincethezi. Thina mawusizwa sikhuluma, sisuke sikhuluma based on i-information esisuke sinayo ngaleso sikhathi. Uma ngabe ngokuhamba kwesikhathi kucaca ukuthi le information ebesinayo was incorrect, kodwa besifihlelwe lokho, ngoba kuyenzeka uthole ukuthi uyitshela ukuthi une information kanti ufihlelwe iqiniso, kwashintshwa amanga enziwa iqiniso ukuze wena mawuqhamuka uyitshela ukuthi uqhamukele eqinisweni, kanti cha, uqhamukele emangeni. Ingakho kuzozwa kwesinye isikhathi uzwe ngathi singomakhanya sithi uma sikhuluma siphinde sibuye futhi, siphinde sibuye nalento ebese siyikhulumile, sibuye sesizoyigcizelela noma sesizoyihlaba sihlikize, ngoba sisuke sesitholile ukuthi kahle kahle besiphakelwa iplate lamasemba. Kusho thina singomakhanya. Njengamanje sengijule, ngajula, ngajula ngomqondo, ngaze ngafinyelela esinqumweni sokuthi lama hemhemu kungenzeka uthola ukuthi ayiqiniso. Sekuyisikhathi sokuthi abantu abathanda uMsholozi bawafakele izibuko lamahemhem, ngoba akukwazi ukuthi ingane kababa uJacob Zuma ingaba seParliament, umshana kababa uJacob Zuma abe seParliament, ingane kamfowabo kababa uJacob Zuma ibe seParliament, enye futhi ingane kababa uJacob Zuma ibe seParliament, ucousin kababa uJacob Zuma abe seParliament. Sengibale ngafinyelela ku5 people of the same family. Angisho ukuthi kunjalo, ngithi mina ake kusondelwe kakhulu manje, ake kufakwe izibuko, keyibhekwe le ndaba ukuthi iqiniso kangakanani lento yokuthi izihlobo zikababa izona ezigcwele lapha ya eParliament. Ake ifakelwe izibuko leyo ndaba, ngoba asikwazi ukuqhubeka silandele iqembu eliholwa ngenepotism. We cannot. We are not fools. We cannot continue to be degenerated by the nepotism. We cannot. Mina nje singomakhanya sithi uma sike sathola ukuthi MK Party ngempela lapha ya eParliament nasezikhundleni eziphezulu kungena izihlobo nabashana nezingane zikababa uMsholozi, mina ngizophuma inqina ngilwela ukuthi iMKP ayife, because lokho kuzobe kuchaza ukuthi amasimba eqembu. Kusho thina ke singomakhanya njengamanje. Okwamanje sithi ake kuhlolwe, ake kubhekwe, because noma sengingathiwa manje lonto iyashintshwa, kodwa ngeke kuphele futhi angeke kusuke ezingqondweni zethu ukuthi lonto ike yenzeka, and lonto izobe isitshela impande zeqembu ukuthi kahle kahle i-ideology yaleli qembu, it's all about shooting uMsholozi nefamily yakhe. Noma kungathiwa leyo nto iyalungiswa, uma ike yenzeka, lelo qembu ngeke salethemba, asalifuni la masemba, kusho omakhanya. Mina nje ngoba ngibhizi ngiyaphenya njengamanje, ngibhizi ngiyaphenya, ngiyacommunicate nabantu ama right sources, abantu abaseyikhundleni eziphezulu ze-MK. Njengamanje ngiyaphenya mina, ngifuna iqiniso. Uma ngike ngathola ukuthi into enjengale ike yenzeka noma iyenzeka njengoba sikhuluma nje, mina ngumfo kaMakhanya, ngizobuya ngize la ngizokwenza ivideo no live bokudestroy iMK. Mina lo futhi ningezi ngomqondo womsunu nizothi niyangisabisa njengalamasimba ye-IFP. Ningezi nje ngalowo mqondo wenja wokuthi nizongisabisa, ngoba amasimba lawo ngeke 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 nje ningenze lutho, ngeke ningenze lutho, ngeke nje ningenze lutho. Mina yikho inja ngisho ngathi uyinkabe enjani, fuseke kubo msunu wenja. Kusho thina singomakhaya. uDr Mnguni, uDr Mnguni, ngiyathemba Kusho uyamazi. Thina singomakhaya. Ngiyambona, ngisho kanjalo. Ngeke nje nize ngalezo Kube ngqondo lezo uDr. Mkhulu. zikathuvi nizonje kuzofa uDr. Mkhulu sokuthuma lo baba uphuthu kaMashilane. besende location. Naye sasimfakile Siyafuna kwi-list. mina ngiyena ungizwe Mchunu. Kwese Angisiyo kwaba umsunu mina. umkhulu 2 plus 2. Mina ngona umsunu. Dr 2 plus 2. Angiyena nje ungizwe Naye Mchunu usemhlaba mina. uyalingana. Lo enimfunayo, Saselecta. mina ngifunwa mina. Yebo. Mina once wangifuna Sase nami siyahamba ngiyakufuna. Nomama sathutha uhambo. Futhi Sabheka ngizokuthola impela mina, emhlaba wena uyalingana. ngeke ungithole Hayi, mina, safika ngizokuthola saphika mina. mhlonishwa, kwabakuhle, right. So yiloko ke bakwethu ebengifuna ukusho ukuthi ake iphenywe le ndaba ye-MK, ake iphenywe, ngoba asikwazi ukulandela umsunu si-investe iy'nhliziyo zethu, si-investe ney'mali zethu njengoba idayisa nje iy'kibha. Azikho iy'kibha ze-MK zamahhala, iregalia nje ye-MK yamahhala ayikho, yonke iyadayisa. Kuyabiza ukuba i-MK member ngoba kumele ushaye iphakethe uma uyi-MK member. Asikwazi ukuphinde futhi senziwe iy'ngcili, asikwazi ukuphinde sivume ukwenziwa iy'ngcili ngoba naku kuthiwa silandela ubaba, ubaba etoilet. Uma ngabe nje sidakelwa ubaba uMsholozi, ubaba ebhoshi makunyiwa, akusanganwa la. Singomakhanya thina kade niyangidakelwa, msunu yonyoko.